wehlukile awulinganiswa Jesu wehlukile sizothandaza kodwa manje sizothandaza kulo wahlukile ongafani nabanye onkulunkulu. Ngifuna sithandaze sivule inkonzo bazalwane sithandaze kulo wahlukile ongafani nabanye onkulunkulu. Alonke igama lika Jesu bakhona bake baphakanyiswa kodwa ngifuna ke sithandaze kulo wahlukileyo. Haleluya. Jesu wehlukile wahlukile Jesu wahlukile haleluya sonke sivule umlomo wethu sithandaze egameni lika Jesu waseNazaretha. Bayede uNkulunkulu ophilayo, bayede mzali, bayede wena omikuze kube phakade. We honor you and we give you glory. Moya Oyingcwele phakama kule ndawo, uNkulunkulu wethu ophilayo phakama kule ndawo. Yehlanga amandla akho amakhulu sesikhona ngonyama yomndeni kaJuda. My Father, my God, sesikhona hlumela lika Jesu. Yenza intando yakho kule ndawo. Move as you want in the name of Jesus.